izinto ezenzeka eSouth Africa impela ziyamangaza. Yeah. Izinto ezenzeka eSouth Africa ziyamangaza. Sesayithinta indaba yezinto ezenzakalayo abantu abazenzayo ngenxa yothando. Yeah, besikhuluma ngayo. Sike sakhuluma ngayo. Besakhuluma ngayo. Kodwa futhi iyabuya le ndaba. Iyabuya le ndaba. Ngicabanga ukuthi ake sithinte ngoba isemehleni abantu nje kuyimanje. Noma singasigxile kakhulu kuyo kodwa nje ake sithinte le ndaba. Indaba kaDr Nandipha. Oh yeah. Indaba kaDr Nandipha benoThabo Bester ukuthi kwakuthando ungakanani lolu. Uthando ungakanani lolu ukuthi a career woman, I mean uyakhumbula ukuthi njengoba ngihlale ngisho ukuthi njengawe nje obuye university, you spent so many years university. Yeah. Nayo lengane lena uDr Nandipha ngingane phela ngoba mncane kimi. Yeah.